Angikhathali ukuthi umuntu omunye ucabanga kanjani noma mhlambe yena uthini, kodwa ngizokuveza lokho futhi ngizokusho lokho ngoba ngikusho from the experience and ngikusho ngenxa yolwazi and ngikusho lokho ngenxa yey'ncithabuchopho ezingaphambili engihlalile nazo kakhulu nazo phansi zangichazela ngalento nangolwazi nje nginalo ke, and also as a spiritualist ngizokusho lokho bafethu. Zinsizwa zakithi khona into engifuna ukunazisa yona. Umuntu uyabulaleka. There is nothing easy like planning and doing to kill a person. Kodwa into engifuna unichazela yona eningayazi. Lento engikhulumayo niyimake niyazi futhi ngikhuluma from the experience. Uyabona bafowethu, umuntu makwambulala, into yokuqala nje ufanele uunderstand ngomuntu. Umuntu it's a spirit, umuntu umoya, umuntu. Ya, umuntu umoya nje. Ungalokho uthi nje uyigqilaze, ungalokho uyikhohlisa uqamba amanga, uzenzela umusa, uzenzela ukuthi uhlaniphile. Ngiyaxolisa nomkhohlane. Kodwa nje angifuni uqamba amanga mina. Umuntu umoya. Right. Uma umuntu ewumoya ke, ungayinaki inyama. Inyama nje into nje just ukuthi i-container nje. Yabo? Angeke ngingene deep kakhulu ngenyama ngoba kosichithela isikhathi kanti ivideo ngifuna ukuthi ibe mfishane. Umuntu once wambulala uyidalile inkinga. Uyifakile inkinga, wazifaka nawe enkingeni. Bamba ke awugcini ngokuzifaka wena enkingeni, wafaka nezingane zakhe enkingeni, wafaka owesifazane onaye, wafaka abafowenu enkingeni, ufaka nje abantu abaningi enkingeni, uyabo? Okay. Nansi i-step sokuqala esinkinga ngokubulala umuntu. Ningizwe kahle, ngiyaphinda futhi ngiyagcizelela. Lento engiyikhulumayo ngikhuluma ngenxa ye-experience. Nansi ke into ekumele niyazi ngendaba yokubulala umuntu. Ngalesikhathi umuntu usumbulela, i-step sokuqala ozobhekana naso ukuthi nje umuntu uma uthatha umphefumulo wakhe uhlala kuwe. Uzohamba ke uziduduze ngokuyogezwa. Uhambe uyogezwa. Angithi uyezwa? And onke uzimalanga laba bazokugeza, iningi labo, imost yabo mabegeza bageza ngembuzi. Imost bakhona abangazi lutho abagezana ngenkukhu. Kodwa nje laba ngathi bayazi nyana bayilahla ngokugeza ngembuzi. You never ngeke ugeze umuntu obulela umuntu, is either umkwazile noma umdubulile noma umgencile noma wenzeni uthi lo muntu lo umgeza ngembuzi. Akageza umuntu ngembuzi. Ngeke ugeze ngembuzi, never. Awumgezi ngembuzi, umgeza ngemvu. Oqala lokho. And njengoba usuke umgeza ngemvu, usuke ulwa nalabo abaphilayo. Hayi naye asiyenze lento lena i-understanding. Ulwa nalabo abaphilayo ukuthi bengabanga umsindo, bengakuhubhi. Fana ukuthwala ngeke uthwale ngembuzi, awuthwali ngembuzi. Uthwala makubenza isithwalo nje, isithwalo senziwa ngemvu ngoba kufuna isilwane esingasho because imbuzi isicefe, iyakhala imbuzi. Ngalesikhathi ikhala ke imbuzi, indaba ngeke ingahambi. Indaba zingaze ufike enkantolo, ufike emaphoyiseni, igcina ifikile NIU ikubambe. So uma usugezile ngalo mbuzi yakho ke,
usuke ugeza ngenxa yokuthi usukwenzela uzama ukuthi ungabi namashwa, ungabi namabhadi, ungabi nesinyama, ungabi nenkingi, ungabi nama problems ngoba usuchitha igazi. Ngeshwa ke shwabene njengoba uchithele embuzi vele usulwa negazi lelo lichithile, only kusuke kusaqhuma ama flesh lapho, awukho umoya osalwa nawo. Ngifuna ungiunderstand kahle akanoma uyangizwa lapha emuva, niyangizwa la usuke ulwa only ne flesh kuphela, alikho igazi elake lalwa nomoya. Umoya ulwa nomoya. Ningizwe kahle nje mawuzoba nomqondo ukuthi wena uzobulala abantu bese utshela ukuthi uzohamba uyogeza, hayi uyadlala. Uyogeza amabhadi, ugeza ichitho, ugeza amalumbu, ugeza yonke into, ugeza ukuthi ungabi nesinyama nanani. Kodwa into eyinkinga kakhulu, umoya usuke ungawugezile, umoya usuke ungawususile kuwo, umoya walolo muntu lo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi uma umbulala umuntu akesithi nje ukhipha isibhamu, angithi uma uyinkabi uqhamuka umuntu usukhipha isibhamu, usikhipha eduze ngiqhamuka usushaya, yabo. Ayikho inkabi ethi sawubona njani ungubani wakwenza ukuthi nokuthi ayikho emkabeni lonto leyo, yabo. Uqhamuka nje usushaya, usushaya nje ba, yabo. Lalela ke ngalesikhathi lo muntu umpointer noma mhlawumbe umqhamukele emuva, ngalesikhathi umqhamukele emuva aphenduka kanje ngathi ephendukela kuso uyamshaya already. Lokho kwethuka kwakhe ngalesikhathi ethi hawu noma athi hey noma ha, yabo. Lokho kusho kwakhe lokho kuya automatically umoya wakhe uyaphuma uhlala kuwe. Woza ngikhulume nawe. Ngalesikhathi umoya uhlala kuwe akekho yowususa. Uyathanda uthanda. I-tricky ke le yanto ngoba ngalesikhathi ehlala kuwe lo muntu uqala ngokuthula, akuyeke nje. Engakuyeka even a month. Kuya ngomuntu ke. Kuya ngomuntu ukuthi ingqondo yakhe ngalesikhathi esaphila izinto beyithatha kanjani, uyabo. Ngakuyeka nje mhlawumbe a month, omunye akuyeka ku14 days, yabo, ngoba angithi umuntu ufana afihlo oqala ukuze aqale ukuba active ukuhlupha. Hayi mayekade qeda kushona nje sesemoshali vele, ayi ikhanda lakhe lisuke saduma, ikhanda lakhe lisuke saduma ukuthi hawu ngayishiya ingane, ngabashiya abafowethu, ngamshuma, ngamshiya ubani, hawu ngoba yena usuke saphila, umoya wakhe usuke se-active ngendlela eyisimanga. Right, uma ke usumbulele ke umoya wakhe usukuwe ke manje, into ezokwenzeka ngalesikhathi laba abantu bekhala lapha ekhaya kubo nezihlobo nabantu abadabukayo, yabo, baningi abantu abadabukayo, iyanda lento, inqomelana phezu kwakho, yabo, inqomelana phezu kwakho. Into ezolandela lapho once wafihlwa nje uyaqala uyahlupha. Ngiyakutshela kusukela namhlanje with my experience, ayikho inkabi engakutshela ukuthi umuntu akahluphi. Uma ukhona inkabi owazana nayo, ufriend nayo, nikwazi ukuxoxa, hamba uyibuze, akekho umuntu ongahluphi. And la eSouth Africa hayi ukuthi ngipromota la eSouth Africa akekho umuntu engimaziyo okwazi ukuthulisa nokukhulula nokususa umuntu phezu komuntu. The only man that I know here in South Africa engimaziyo, engisambonile kwenzeka, uShembe kuphela engimaziyo. Uyena umuntu engimaziyo ukuthi uyakwazi ukususa umuntu phezu kwakho. Akekho omunye engimaziyo, ngifuna uqhamanga, ayikho futhi inyanga engakwenza lokho, akukho mfundisi ongakuthandazela kusuka lonto. I guarantee you, le nto it's a very sensitive thing. Nginezathu futhi ezenza ngithi Shembe uyena okwazi, because nginabantu engibaziyo. Ningizwe kahle ngithe ngikhuluma ngeexperience, angikhulumi na ngendaba ezwabethi. Angikhuluma ezwabethi, mina ngikhuluma from the experience, ngiyayazi into engikhuluma ngayo. So ukubulala umuntu njengani zakwethu, it's very dangerous. Very dangerous. You'll never, ngeke ukwazi kuba nepeace. Ngeke kube nayo ipeace. Nansi ke la kade ngisho continue trick lento. Uyabona kuyenzeka uthola ukuthi ke ube nenhlanhla. Mhlambe lo muntu ilenhlobo edlule emhlabeni eshesha ukudikila, akudikila kuyeke.
mhlawumbe futhi nabakubo bavele bangayingenda balonto bayikhohlwa indaba yalonto. Uyangizwa ngithini? Bavele bathi hayi kulungile uNkulunkulu sawubona, bavele bayiye kanjalo. Naye vele adikile akuyeka angakwenzi lutho kuphele kanjalo. I-trick ke manje ukuthi uma esefile kanjalo umuntu lo uswambulana noma wena ungafa, kodwa leyo nto le iyaqhubeka inamathele einganeni zakho. Uyabona nje abanye abafowethu, hayi ngoba bengatoha, hayi ngoba amatoha engalungi. Izinto ezenziwa oyise babo. Mina ngahlala nenye insizwa yalapha emachibini eMtubatuba. Yangixoxela nje ukuthi ubaba wayo wayewumuntu wayingozi kanganani kubantu, elishaya ivolovolo. Shaya ivolovolo wayethi mayogeza inkukhu lonto wayinqamla ngamazinyo igazi alitshazise emlonyeni egezwe. Uthi lo mfana mayexoxa lento yakhe uthi hey, lokhu ubaba ayenza le nto angikhumbuli nje ekhaya esiswini sika baba, ngaphandle lezi ngane zakwethu ezinye ayizalwa kwabanye omama, kodwa thina nje ubaba thina ingane ngababa nje esikakhulu thina sabafana, hayi lento ethiwa itoho besiyithola kanzima until saze saya komunye umuntu. Uthi lo munye umuntu lo wathi ubaba wenu unamacala kakhulu, yena umuntu ofana akhishwe empilweni yini. Wayesashona baba ukuthi akakhishwa kalona idlozi elihle, ningambizi ngisho umbiza, unamacala aserious namanje usawathetha lawo macala, and lawo macala ubuya afuna ukuthi nizomlekelela nizomthethisa wona. That is why nemsebenzi ngiyayitholi kungakhanyi kumnyama kusho. Bafowethu, kukhona enye insizwa eyadubula omunye umuntu kwenye indawo engeke ngisho, leyo insizwa yasemsinga lapha eMahlaba. Yayingixoxela ithi yayithi ngishise Shoprite, uyabona Shoprite? Yayithi ngishise Shoprite noma isayitolo nje iyathenga. Ithi yayithi mayithenga ngapha, uyabona umi ngapha lese mhlambe ungapha la kunama tin staff ngakhona, mhlawumbe seShoprite ula kunama tin staff, ngicela ube sengqondweni lento engisho, ungapha la kunama tin staff ngakhona. Uthi kodwa ngaliya ubuka between shuthi ngaliya kule row engala enokunye ukuthi uthi lo muntu ayembulele wayekwazi ukumbona between ama tin staff, ethi ubuka ama price uthatha ukuthi athi ambone evela ngala, ethi mayembona ekhala kodwa engasho ukuthi ekhala kodwa ikhombisa ukuthi amehla akhala kodwa aphuma inyembezi uphuma igazi la. Lo mbhemu lo wagcina shayiswa imoto, lo mbhemu washayiswa imoto, lo mbhemu washona, lo mbhemu owayibulale lo muntu ehlushwa yilonto. Bafowethu, ngibona abantu bekhomenta bethi inkabi ziyogeza umuntu uyava, ngeke nje ayikho, usuke uyidliwa zinyanga izokudla futhi izokuqothula, kuze uqothuka amasende zikudla uyitshela ukuthi wena ziyageza kho nyanga yakugeza la. Uma ke okay, uma uthi ke inyanga ziyageza pho ubalekelani ugijimela kangaka, wabaleka kangaka pho ngoba phela ugeziwe uyazethemba inyanga ubalekelani ipoko lezi ziphe kwakho ngoba ziphe kwakho nje zifuna ukukubopha. Awubosho lalela, ngifuna ungizwe kahle mina, ungabanquma phela kunankinga mina, indaba yakho leyo, kodwa ngizokutshela iqiniso mina, angeke ubanquma kugcina wena. Yazi nje ukuthi wena onquma abantu, nawe wena owathenga umuntu, ngeke kugcina wena. And ngifuna ukukutshela wazi, noma ngabe uthwele noma ngabe uthwalanga, I don't give a damn. Into efana uyi-understand ilento engikutshela yona mina engikuxoxela yona, it's not end there. Ipoko ziyavuka phela, zipoko lezo ozenzile oyikhandile ziyavuka and ziyayimela into yazo. Angiphathi ke mawukuthi besinenkani, bekumuntu onenkani okunyisa, noma even not today, even not next year, kodwa khona kusazocaca. And bonke abantu abathwele fanele bazi lokho ukuthi izilwane lezi nihambe nayilanda ukuthi nicebe, ezinye niceba ngenkani, ziyanijikela. Some of you ziyanijikela. Mina I can count many of them here in social media. I can count. Oka amabhuli la kade limaza abantu, ebulala abantu, shaya abantu enotha ngenkani, aqhumba amajele manje. Yini inkinga? Zilwane lezi abayilandayo bebulala abantu. Why do you kill people?
Why you can't ceba ngendlela nje eqondile ucebe nje kahle kube clean job? Because there is muthi, yes, uNkulunkulu udalile umuthi, nazi ihlahla kukhona izilwane khona yonke into. But why do you kill people? Why uwenza abafelokazi abangaka? Why ukhanda abafelokazi? Why ukhanda intandane ezingaka? Why wenza ubuhlungu omngaka? Nangiphazamisa la ngifuna ukunivula amehlo ngeexperience yami nenkabi. Uyabo? Ngizama ngixoxela nje mboka ngisaqala nje kancane ngizonivula umqondo. Mina ngakwazi ukwenza ukuthi ubone umuntu lo ophila naye ukuthi uyinkabi, ngikuchazele nje ngikukhandela isithombe ukuthi ukuze ubone ukuthi hawu boyfriend yami inkabi, kodwa ngeke uzubone. Ziyaqoka ke futhi. Akudlale ngawo, ziyaqoka. Ziyahlonipha. Ho! Yabona akekho umuntu ongamthuma esitolo agijima abuye manje njengenkabi. And inkabi, I can tell you, akekho umuntu othembeke njengenkabi. Thembekile inkabi. Inkabi ngiyangibona ukuthi ngihleze emotweni. Inkabi zingafika la zifuna lo engihleli naye la emotweni. Zimfica ehlezi nami. Zikhulume zodwa ifonini ngale nethi uhleli noNdwando lapha. Uzwa enye ithi miyeke uNdwando shalom. Mayifika la izofika ishayelo iphume kimi. Ngaka futhi ngeke izikaka. Yabona mawuzwa kuthiwa inkabi iqobe abantu bonke basuke bethinteka labo bantu. Odabeni noma leyo nkabadi bashaya bayayazi ivela icima ufakazi. Mina bafowethu nani ngiyanitshela ngisho kuthiwa umuntu uyagadwa namagadi ziwashayela ukuthi azoswala iba lokudubula, kodwa uma amagadi ayibalekele ngabe kulimala magadi. Yabo mina bafowethu ngiyafisa unixwayisa ngabafowethu laba benza lo msebenzi ukuthi nibazi ukuthi kahle into yabo ithini, kodwa kuze sifike la zifundiso zobhuti abadala laba bangaphambili, obhuti laba ngaphambili, ngoba yabona njengamanje ingane lezidubulayo, ingane zangampela lezi ezidubulayo, kodwa lezi fundiso obhuti abadala laba bangaphambili ababenza lento. Yabo angingeneke kakhulu lapho, kodwa into engingene kuyo nje ukuthi ungalokuthi uzitshele ukuthi wena mawubulala umuntu ngeke uzuboshwe noma ngeke ugcine ufile. Izipoko lezo osilezo uzikhanda ziyavuka, and ngoba ivuka zivukela wena. Noma bengangamsebenza umuntu, noma ngingasetshenziswa ithuli, noma ngingasetshenziswa umzimba, kodwa kusala umuntu uzoshaya isikhathi la azovuka khona and uzokubamba. Into yokuqala zoyenza uzokwenza ukuthi ubanqume kakhulu kuze ube na more cases. Into yokuqala le umkhuba wesipoko ke leso. Uzokwenza ukuthi nje uthole kakhulu umsebenzi, uhamba unquma. Ngalesikhathi ubanquma kakhulu ayanda ama cases la uzobanjwa khona uphume ejele ubolela khona. Uzufane nodongo lasejele. Yabo? And ube nebhadi i-state city sitshela amaphoyisa lowo umuntu uyingozi, please do you not ningamshiye phila. Afuna amaphoyisa akunquma. Awasadlali amaphoyisa akakunquma nje. So bafowethu ake sicubungule lento yobunkabi. Ake sicubungule lento yokubulalana sodwa. Ake sicubungule lento yokuxabana bese sicabanga ukuthi isolution isibhamu. No. Mina I guarantee you yonke isimo esikhona singasikhuluma than nokuthi sikhiphana imphefumulo. Ngoba masikhiphana imphefumulo, uma ukhipha umphefumulo for 50,000 mfowethu, imagine usukhiphile uzokhutshwa your rest of your life, ukhutshwa amaphoyisa, ukhutshwa abantu bakubona lo muntu. Ngoba phela hayi ukuthi ungibona ngilento engiyiyona bese ucanti yimi ngedwa ekhaya. We are more than 5 ekhaya. Esinalo moya ukuthi mhlambe ayingeke umfowethu afe kanjalo nje. Yabo? Bakufuna abafowethu. And ngaye baze basho, ngaye becula. Bakufuna abafowethu, bakuthola bakusakaza ukuqoba, bayithulele baqhubeke nempilo. Yabo? Yikho lokho okungafuneki ngoba njengamanje ukhutshwa umndeni. Yabo ngoba lo muntu uzalwa namaphoyisa, kunamaphoyisa ekhaya kubo, kunabameli ekhaya kubo, kunani ihlobo, kunezihlobo. Zicikeke ngendlela afe ngayo and ziyayilandelela indaba ukuthi iqhamuka le ndaba. Ziyahopha ihlobo zakhe. Ukhutshwa izihlobo zakhe, ukhutshwa uhulumeni. Ukhutshwa na izinkabe ezinye onenkinga nazo.
uyophila impilo yokugijima ke uzube nini ulala ubuthongo ufaka izicathulo ulala ugqoka amateki uye eGoli uyasuka eGoli ususa ePitoli ususa omunye nje ade ngisene spread mangithi ngithi lapha khona le ndawo kuthiwa yilokungana kuthiwa yini inhlazatshe hawu mangithi ucashela mayethi uyangitshela ngithi ngiyambu hayi wasemnambi phela umpembi ngafika ngiqungisa ibini ngambingelele ubukala ngelenyisi ngambingelele ngathi hey manje lapha wathi hayi uyazi ukuhlupheka zwethu ngiyambona ukuthi hayi uhlezi lapha ubhacile le konhlazatshe eMpumalanga akaka kwazi futhi ukusebenza ngoba wenza lento ubhacile kodwa still manje bazomthola ngoba ebhace lapha nje ayethu yabona manje enye into efanele niyazi nina insizwe nenza lo msebenzi uhulumeni unezimpimpi inqwaba ayikhiphile ayikhandile lizobhubha nje so my advice ayiphele lento yokubulala kwabantu ake nicabange elinye ibhizinisi this is not good this is not ayabona ayisahlekisi it's not funny but mhlawumbe manje kubona ke nina bafowethu ukuthi iyona solution yokulungisa indaba zamaphalishi nani hayi ningaqhubeka kodwa engizonitshela khona uhulumeni usazonibulala uzonibulala uhulumeni futhi uhulumeni usazonibopha and maziboshwe inkabe wawuyithumile zizocula khohlwa ngayihla ngacula kunogesi lapha kuneshubhu lapha isende balibamba lishwabane indoda ikhiphe yonke angiphathi ke mangithola ushaywe washayeka kabi ashasheza ukuthi yazi la ngizogcina ngifile noma ngizokhubazeka uvela ikhiphele nje indaba ayikhiphele agcina abe society kahulumeni abe ufakazi wani kahulumeni uboshwa nje basazoboshwa abantu basazoboshwa namanje ngisazi baqala ngangishilo nasheshe nangihereza nangihazisa nangedelela naca ngiseza kahle ngifuna unichazela nina nabantu mina ngiyanibhala namanje ngisasho bazobhubha abantu ijele abhubha namanje abanye laba babhubha lahlasi sibango makhelwane bethu abanye babhubha koBheyi koMpangeni komTubatuba koPhongolo Gauteng Nongoma liyabhubha baboshwa abantu and abagcini ngokuboshwa abantu abanye bayafa babulawa amaphoyisa niyoze nifike phi nibaleka insizwa ngoba ngisho ngayiSwazini ngisho ngaye overseas ngisho ngaya kuphi nangu uhulumeni ukufuna la woza la wena woza la yazi into ezokusiza la umwazi ukuthi vele uyafuneka surrender yourself go abakuthathe to save your life uzokwazi ukuthi nengane zakho iqhubeke zibe ngoba ingane zakho izokwazi ukuvisita zokubona ejele uqhubeke nempilo nazo iqhubeke nempilo kancane lokho awusukhandile khona kuzosala kubondla dani nokuthi ugcine ufe ngoba uyobaleka usholephi uyozufike phi ubaleka uyozufike phi ubaleka tshela mina uyofika phi ubaleka angisho lutho angisho kumuntu mina benginitshela ngendaba yokuthi umuntu abulale umuntu ngoba enethemba lokuthi yena uzogezwa bese kuyaphela bese yabulala ubuthongo ubuthongo vela ngithi bukaNkulunkulu uzobulala vele kodwa uzomeka sure usimakade uyathi isibongo leso sikhandile uyasinikeza ithuba sokuthi senzeni sithi ukuvakashela ngiyanitshela nisazoba ikudla nje kumaphoyisa kube niyazi ukuthi kumnandi kanjani ukuhlala emndeni yethu sidle phe kwetafula uhambe uyezitolo nezingane zakho uyoya kanjani isimo sinje ngoba phela awani ukuya ezitolo some of you anikwazi ukudrive nezingane zenu ngoba nisama ukuthi anytime NIU izofika anytime POP izofika anytime amaphoyisa izinkabe ezinye ziyakufuna ngoba awuzwa phaka uyidlele bye bye.